Esiyazi sonke bazalwane. Sithola uNkulunkulu ukhuluma noMose, uNkulunkulu umisa iPhasika. Uthi uMose unikeza le myalo uthi Mose manje ke senizophuma ngoba senizophuma yenza nazi izinto. Mfunele udlu umuzi umuzi nomuzi awube newundlu lakhona. Iwundlu kakungabi nasici one iwundlu malibe leduna. Lihlabe uNkulunkulu kuyasho njengoba asi-instructor bana futhi ngale ukuze uNkulunkulu afike kulesinqumo kwenzakalani. Uma ngabe sifunda ku-chapter 3 siyathola ukuthi sithola uNkulunkulu ukhuluma noMose uthi Mose ngizwile ukukhala kwabantwana bami futhi ngikubone nokuhlupheka kwabo uthi sengehluleke manje ukuzobakhulula esandleni sesitha ngizobakhipha kule Gibhithe abakulo. Haleluya bazalwane. UMose uNkulunkulu uthola uMose usehlane uyalusa ulusa izimvu zamkhwe wakhe uJethro. Ngiyakhumbula ukuthi uMose ukhulele eGibhithe. UMose uvele ngalesikhathi nina bakhokhomelwa uvele ngalesikhathi kubulawa abantwana bamaHebheru. Uma kaMose wabhinca wenza ubhasikidi wawubhinca ngebhithume nekoltani chapter 2 makaqeda kulibhinca uthatha uMose uyomfaka ngasemfuleni kanti ngalelo langa lelo indodakazi kaFaro iyahamba nezikhonzi zayo baya ngasemfuleni bayogeza. Uma ngabe fika uyayibona lengane yinhle, uyayithatha ingane uya nayo ebukhosini. Makafika uyacela ukuthi ngicela ukuthi ngivulele umama ocelisayo. Okay, ngoba kunesimo la sokubulawa kwabantwana vele kukhona umama ocelisayo onganayo ingane owayingane yakhe ithathiwe yabulawa uthi mvuleleni-ke omunye walowo mama eze azongigcalisela indodana yabo. Ngamanye amagama uMoses umHebheru uthathwa yilo mGibhithe uyomfaka endlini yaseGibhithe, kodwa ufuna umuntu ozovelisa uMose, ufuna umHebheru. Ngamanye amagama uMoses ukhulela ebukhosini baseGibhithe, but izinto azidla ebuncaneni bakhe izinto zamaHebheru. Haleluya. Ukhulela emzini wesitha, but akazidlanga izinto zesitha, udle izinto zamaHebheru. Kusho ukuthi ngingahlala kulo muzi waseGibhithe, kepha lokho kungenza ukuthi ngibe ngumGibhithe, ngoba ngithe ngizalwa izinto engifakwe zona izinto zamaHebheru. Uyakhula uMose uba mdala at the age of 40 zakasonke isigameko uyaphuma uthola umGibhithe ulwa nomHebheru, ulamlela umHebheru ubulala umGibhithe. Uma ebulala umGibhithe ngakusasa uthola amaHebhera yawo uthi senibela nini ngoba phela nina nibantu bani akwazi ukuthi nini. Kanti uMoses ulamula lo muntu amlamulele izolo, lo muntu uMoses amlamulele izolo ukuthi koMoses sofuna ukungibulala njengoba izolo ubulale umGibhithe. UMose ujikelwa umuntu ebekamlamulela izolo. Yabona empilweni kungathi kunabantu othi uyabalekelela uyabasiza, ucabanga ukuthi kusasa bazoba usizo empilweni yakho, ugcine uvukelwa ngabantu abasizile. Ufakazi wakho nakunabantu obalekelelile abafika kwabekhala inyembezi, wafika wabasiza wabalekelela, kanti awazi ukuthi uzakhela izitha. UMose wayethi uzama ukuletha ukuthula, kanti akazi uMose ukuthi ukwakha isitha esomvukela kusasa. Wathi uMose ngiyamlamlela umuntu, kanti akazi uMose ukuthi ukhulisa inyoka ezoba ngumahluleli wakhe kusasa. Bafike bangawusizi mama, ufike ubazwele, kanti labantu baney'njongo zabo ezimbi. Abantu bayafuna ukusizwa kodwa bafuna ukukhuzwa. Uyabalapha uMoses, lo uvukela uMoses. UMoses uyabaleka ukuthi hey, indaba yamanje izophuma, iyaziwa iGibhithe lonke. Ithi ngibaleke. Aluhlale esitulweni. Uyabaleka uMoses. After 40 years uyabaleka uyolusa izimvu. After 40 years basengalaleli, udibana noNkulunkulu. UNkulunkulu umbuyisela emuva. Uthi Mose, buyela emuva, ufika emuva ufike uyokhulela abantwana bami ukuthi lukhala ukuthi uhlupheke. Uthi Mose, mina kukhuluma izinto zami. Uthi uNkulunkulu, hamba, ngizovusela kufenu u-Aroni. U-Aroni, ngoba wena uyahluleka ukukhuluma. Ngizovusa u-Aroni ukuthi akhulumele. U-Aroni akabizwanga uNkulunkulu. Kepha u-Aroni ukhethwe uNkulunkulu ukuthi azolekelela umuntu obizwe uNkulunkulu. Yingakho basebasehlale uMoses elibele entabeni for 40 days and 40 nights. Bathi abantwana bakwa-Israyeli, kungani basikhalele ithole legolide? Ngoba uMoses ulibele, mhlambe kuvuke inyoka yamshaya, mhlambe ulima izilwane zasendle, mhlambe ayekasekho uMoses. Bheka umuntu ongabizwanga uNkulunkulu. Uthi kulungile, lethani abantu enu ke, lethani lonke igolide. Ngoba obizwa uNkulunkulu ukhuphukile, usele ongabizwanga uNkulunkulu ubulala umsebenzi kaNkulunkulu. Lo msebenzi awubulawa umuntu ovele edeni, ubulawa umfana uMose. UMose lo bekamthembile, uMose lo bekaneshoku lomuntu ngendlela engabe ngayo naye, angeke aze ajike endleleni. Kepha the same person udukisa abantwana bakaNkulunkulu, ubabuyisela konkulunkulu baseGibhithe, ubakhandela ithole legolide. Uyathi uMoses uyahamba-ke, makafika uyabatshela, ubiza iy'hlobo zakhe, uyabatshela uNkulunkulu umbizile, uthi kusasa sovuka siye emzini kaFaro, uyomtshela uFaro ukuthi uNkulunkulu uthi khulula abantu bakho. Mabafika uFaro ngakhona, inhliziyo yakhe uyayiqinisa uFaro, akafuni ukubadedela. Wathi uNkulunkulu, Moses, kulungile, ngoba uFaro manje akafuni ukubadedela, ngizokwenza indlela ezothi uMoses abadedelele abantu, uFaro abadedelele abantu, ngoba sizamile ukuthi sibe sivini noFaro. Sekubonakele ukuthi indaba yami noFaro lesiyilungise ngomlomo nomlomo, soyilungisa ngamandla, ukuthi ubani onamandla phakathi kwami noFaro. Wathi uNkulunkulu, Mose, sathi sengivutha ngempi yakho, ufike emfuleni, ufike ushaye emfuleni. Mose waqeda shaya emfuleni, afika amanzi ayaphenduka, aphenduka igazi. Ufake ekuseni makavuka ayizingane bazalwane. Translation yami. Translation yami bazalwane. Hallelujah. Makavuka ekuseni uFaro uye empopini uthi yokha amanzi. Bakuvula impompi kuphuma igazi. Akufana ngokanjani kanjani? Mhlawumbe le mpompi yasekhishini. Awuyeke le mpompi yangaphandle. Phakathi yaphuma uFaro uthi uyakha, still kuphuma igazi. Uthi uFaro, hayi mani, hayi kunenkinga. Ubiza komlamba, komlamba bese ba-check mhlawumbe ku-system eletha amanzi kufe isilwane, mhlawumbe lelo gazi lelo. Hey. Bafika bomlamba ba-check-a, baqhaqha amaphayiphi, babona ukuthi hayi, amanzi abuya kuNayile eza la, ayikho iblockage, amanzi asuka from Nile. Mabafika kuNayile bathola ukuthi iNayile ibovu igazi. Hey. Bese kodwa isimanga esenzeka uma abantwana bakwa-Israyeli bayokha amanzi. The same river enegazi. Uma ngabe befika bona bakha amanzi, amanzi awanegazi, kuba ngamanzi. Kepha bafika abaseGibhithe bathi bakha amanzi, akubi ngamanzi, kuba yigazi. Ngamanye amagama, inkinga yesitha sakho isixazululo kuwe. Into ezobonisa isitha sakho, uNkulunkulu wenza ukuthi wena ikuvume. Same water, different results. Bafika abaseGibhithe babayowasha emfuleni, impahla zibabovu. Kepha amaHebheru bathi ayawasha, impahla iphuma zimhlophe. Mina ngufa lo, nganyobadedela ngalesi sikhathi leso. Ayoti hambani, hambani, ngoba ngake sithi umfula munye, kepha malisandla wafana. Kusho ukuthi uNkulunkulu enimkhonzayo uyafika. Haleluya. Asikwazi ukusebenza into eyodwa, kepha malisandla wafana. Kusho ukuthi kunoNkulunkulu ohlulekayo. Kusho kunoNkulunkulu ongenamandla. Wayothi mina hambani, sengiyanithethela. Wayothi mina hambani, ngiyanithethela. Haleluya. Ekhona uhlala amagesi for 2 days, for 2 days ekhona uhlala amagesi. Hambani, ngiyanithethela. Kuyakufaka inhliziyo yakhe, uyayiqinisa. Ulufana ngizobadedela, ngizobayekela. Wabe uNkulunkulu, Moses, khuleka, khuleka Moses, ngizonikhombisa ukuthi mina nguNkulunkulu ophilayo, ngoba sengigcinezeke for 400 years, kunabantu lapho bangabazi, ngifuna ukubakhomba ukuthi mina nguNkulunkulu ophilayo. Kunabantwana ba-Israyeli abangamkhomba, ngifuna ukuthi nabo bangikhombe. Ngizohamba ngoqinisa inhliziyo yaFaro ukuze ngidedele amandla. Manje yeke Moses, ababhekene nenkinga yamanzi, abavuka baleseni, baye bayethi umfana siyazovuna, aphuma amahlagela manje ayovuna emasimini. Abafika emasimini, mfundisi, iy'khonyane zidle bonke. Kwenzenjani? Kwenzenjani umfana? Hayi, ayiyeki le nsimi engale, kebe bekunenkinga lapho. Bakafika le nsimi kuyafana nakhona, iy'khonyana zifike zadla. Kepha kahle lapho abantwana bakwa-Israyeli, iy'khonyana ngenani emasimini, iy'khonyana zifike zadlula, zaye emasimini afana, zayodla. Akufanayi, iphutha liyenzeka, iphutha liyenzeka. Manje asinankinga, sikhona esithole singakumasayi ukudla, sithole lapho e-Afrika kakhulu, sihamba siya esigabeni silale kukhululekana noNkulunkulu, sayingenisa futhi ufake usale ubadele uNkulunkulu. Hayi, mekele nje kanje ufake, ngizakukhombisa. Ethela ufake ufuna unyaka langena uxoxo kahle. Hayi, phela imvula beyingaveli izolo, kufanele amaxoxo angene. Haleluya. Akufaka nishakele, bashakele, abashakelekela bengene ixoxo. Akufana, hayi bona umhlolo manje kwenzenjani? Abashakela amaxoxo abangena ngafasitela amaxoxo. Ayi. Akufana, hayi ukuba akelali izangoma, akezogqula izangoma, fika izangoma zipolitike, ziyaqala khona isisangoma ngoba nizomlanda nje, bhekana nenkinga nalembhekane nayo enkosini noma amasende sengifile kwamina, ngithule kuyisina, ngizomsiza ngani? Nithi niyonixosela amasele, abayangihlula, ngizowaxosha kanjani ahlula kwamina lamasele? Ufaka, hayi, nabafana bakubeke amasele, azophela wonke lamasele, izawuphela kulelo waphela amasele. Akusasa ufake babavuke bazala uNkulunkulu, uNkulunkulu nabazi sale sebabavuka. Fara abantu bahlala ngesimo akhethi wi. Haleluya. Atetele ayibosela kwenzakalala, athi avuka nokulela yakhe, athi. Ukuthi igedlela ayiboni kanjena. Kodwa bavuka ayiboni ukuthi hayi manje. Bathi akela kudokotela. Hayi thuba ngothola antibiotics lawuphela lethuba. Afika kudokotela, dokotela uphethwe amathuba la. Uthi mhlawumbe sinomama, umhlawumbe sinomama ubona nje. Angihambile amathuba. Kwasho ukuthi impilo kaNkulunkulu manje siyaqala iyahleka. Kwasho ukuthi uNkulunkulu siyaqala uyasebenza manje. Kwasho ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini. Wathi uNkulunkulu manje asifasuka isikhathi. Wathi uNkulunkulu manje Moses sefuna ukwenza history manje. Ayi. Umlando manje. Hallelujah. Ufuna baphuma banihamba babenikhomba bangathi uMoses unamandla. Ufuna bathi uNkulunkulu kaIsrayeli uyaphila. uNkulunkulu kaIsrayeli unamandla. Uthi uNkulunkulu Mose ube lona lawo manje angene emzini wakhe. Siqale sesisho. From verse 5. Iwundlu malingabi nesici, libe nonyaka, libe yinduna. Ungalithathi ezimvini noma ezimbuzini. Kusho ukuthi uma sesihlola sisuka lento iprofetha ukuza iprofetha uJesu ngoba uthi uNkulunkulu leli wundlu makungabi kudle nesiphi malibe futhi iwundlu eliyiduna uthi mawungalithathi ezimvini mawungalithathi ey'phuzini ngoba iwundlu levu hlukene bazalwane iwundlu levu hlukene. Yes. Ayilo bazalwane. Amen. Ama iwundlu malincane abamahle abamancane nongaba nje manje sakufonela so. Amawundlu kama iwundlu lelo bazalwane. Bese nayo imvu nayo inama features akhona. Bhala ukucishe kufanele kona inkomo azifani. Kukhona inkomo zihlukahlukene. So athi uNkulunkulu thathani amawundlu ningathathi ezimvini ningathathi embuzini khiphani amawundlu kanti uNkulunkulu manje useprofetha ukuthi lona enizomhla ozoza ehle abe umhlatshelo uzoba yiwundlu elinganasibi yiwundlu elinganacala yiwundlu elingasazi isono yiwundlu elingakhipha okuba emlomeni walo engavumelekanga naphutha engavumelekanga namanga emlomeni wakhe engavumelekanga namkhohlisa emlomeni wakhe without blemish, without mistake, akaze one, akasazi isono uthi thathani iwundlu elinjalo. Hey, hallelujah. Bakhetha benza isifo. Niyoligcina kuze kube lusuku lweshumi nane lwayo. Uthi lipreserveni. Manje masahlanganike manje namanye amawundlu. Malibe lodwa. Lisusele mhlawumbe lomawundlu. Kungenzeka namanye amawundlu alonise. Kungenzeka nayo ligcine linesiphi. Kuthi lihlukaniseni libe lodwa. For how many days in English? English version. Sibiza sibomama. 14. 40 days. Uthi ahlale for 40 days. Ihlukaniseni libe lodwa. Bese bayenzani? Bese kuthi wonke umphakathi wakwa-Israyeli uhlabe amawundlu phakathi kwamabili. Kusho ukuthi akusuku akube lona lonsi lwakhe athathe lakhe iwundlu alihlabe. Kusho ukuthi one house, one lamb. One house, one lamb. Angabikho aboleka iwundlu lamakhelwane. Kepha umuzi nomuzi awube newundlu lakho. Mangabe ufuna igazi lewundlu kwamakhelwane. Ngoba yamagama indaba kaJesu akuyona yakho yomakhelwane, eyakho wedwa. Hallelujah. Uthi personalize lento. Umuzi nomuzi awube newundlu lakhona. Yes. Come on. Igazi lewundlu angeke uzudlele khona iwundlu. Igazi uzolinda lapho uyodlela khona iwundlu. Come on. Bayakulidla iwundlu ngalobo busuku. Yes. Bayakulidla losiwe emlilweni. Leli wundlu leli lenziwani? Liyosiwa. Yes. Nesinkwa esinganamvubelo. Okay, esikweni masiko. Leli wundlu liyawushiswa. Hallelujah. Alizukuphekwa. Liyawushiswa. Sifake ibhayisi. Haleluya. U-Abraham mangabe ayonikela kuNkulunkulu ayonikela ku-Isaka uthi baba ngiyayibona inkukhu ngiyabona umlilo liphi iwundlu ngamanye amagama uJesu uyisacrifice eyashiselwa thina aliphekwa leli liyashiswa aliphekwa leli kumele lizwe ubuhlungu kumele liroswe kumele lishe ningalibhadlisi come on. Bayakulidla losiwe emlilweni nesinkwa esingenamvubelo nemifino. Uqedile uqedile ukushumayela. Uthi uJesu, thatha lesi sinkwa because siwumzimba wakho. Haleluya. Uthi lesi sinkwa siwumzimba wami. Uthi bayakunika nani lesinkwa esinganani esinganamvubelo esinganakisi nemifino ebabayo bitter herbs. Yes. Yes. Ningakudli kuhlaza noma kubilisiwe ngamanzi, kodwa imilenze yalo ikhanda nezengaphakathi makosiwe emlilweni. UJesu wayengokhohlaza uthi baba ngigcinile izwi lakho ngiyenzile intando yakho. Yes. Kusho ukuthi ngilethile. Kusho ukuthi kuphelele. Kusho ukuthi kuvuthiwe. Hallelujah. Sekuphelele. Hallelujah. Akusekho kusele. Mani mani ngilihlaza. Mani ngidelibekiwe. Lishisiwe laba right lingasanakazi. Yes. Makungasali lutho lwalo kuze kuse. Okuyosala kuze kube sekuseni niyokushisa ngomlilo. Ngiyaqala ukubona imuva. Unkulunkulu uthi ngekujalela abantu bengene indlela. Ngokuthi uNkulunkulu bangasali. Kusho ukuthi nje into kwenzele phele. Okusalayo bese ngiyakushisa ekuseni. Amathambo akhona sho ngiyawashisa ekuseni wasala. Manje ungashiya ubufakazi. Manje ungasali lutho. UJesu akukakushiyi. Ukuqeda kwakho esiphambanweni. Hallelujah. Uthi uma sekaqeda ukuthi it is finished. Hallelujah. Selihlatshiwe imuva. Sekuphelelisiwe. Akukho kusele. Ngibanike konke baba. Ngibayikhiphile baba. Sekuphelele. Yes. Niyakulidla kanje. Yeah. Izinkalo zenu ziboshiwe. Your loins. Izinkalo zenu ziboshiwe. Yes. Nifake izimbadada ezinyaweni zenu. Imbadada zirepresenta ini uhambo. Niphethe izindodolo zenu ngezandla. Idodolo ngokwakise representa i-leadership. Kusho ukuthi manidlale iwundlu. Anidlele ukuhlala. Kusho ukuthi sekuyahanjwa. Silungiselela uhambo. Kuyaphuma manje. Engibhithe. Uthi uNkulunkulu uyawenza isimanga. Uyawenza ukuhlola. Silungiseleleni. Ngoba kusasa uFaro uyakudedela. Hallelujah. Zonke ley'nhlupheko uNkulunkulu akathi bovani iy'nkalo akathi fakani iy'bhadada kepha masekohlatshuluza uthi bophani iy'bhadada siyafakani iy'bhadada athi bophuqhamelweni athi badolololweni amagama kuyahanjwa kuyahanjwa sibona balo mhlaba sibona lo mhlaba sihamba minyaka ngoba lesimukela uJesu Silungiselela uhambo lwethu ngoba sesinoJesu, sesibukelile iwundlu, sesilungiselela ukuhamba kwethu. Uma eGibhithe, bheka, bheka nayini, nayini. Uma bephuma, uyakhumbula ukuthi ekhothameni babhice ini kunegazi. Yes. Eziswini zabo kugcwele iwundlu, kugcwele isinkwa, kugcwele imifino emabayo. Akusilo kuphela, kugcwele nofakazi. Sibonile uNkulunkulu eshaya iGibhithe ngamasele. Sibonile uNkulunkulu eshintsha amanzi awezigazi. Sibonile uNkulunkulu ebashaya ngamathupha. Kusho ukuthi sesinofakazi boNkulunkulu ezohamba naye kusasa. Simbonile uNkulunkulu esebenza phakathi kwethu. Noma sesingaphuma siwabonile amandla kaNkulunkulu. Uma bephuma ngokomthetho angazi because baphuma kuba baphuma kunegazi, baphuma ngaphansi kwegazi. Yona lowo uphuma ngaphansi kwegazi, ugcwele iwundlu, ugcwele imfino ebabayo, usedabule egazini, useyaphuma kulungela uhambo lwakhe. Abazalwane sesadabule undlwini, sesadabule egazini, salinda udlu, sigcwele ewudlu, sidabule egazini, sihlengiwe ngoJesu ngegazi lakhe lesivumelwano esisha elesomqondo kuleli ka-Abela, elikhuluma umqondo kuleli-Abela, elimemezela usindiso, elimemezela ukuhlanzwa, lona lodwa elinganasibi, lona lodwa elinamandla, igazi. Hallelujah. Igazi likaJesu lona linamandla. Ekwathi mfundisi kwakukhona indoda ebathe ingabona emehlweni, isho bathi imabuleshi yayingekho lento eyodwa, but baphuma legazi balelisotha uma ngabe limhlaba ehlangothini, bakaphuma igazi lasona elihlweni, kwakubheka imabula amandla egazi. Hallelujah. Kunamandla egazini, kunamandla egazini, kunamandla egazini likaJesu. Hallelujah. Amandla kuleli gazi elihlanza izono zehlabathi. Athi uma ngabe uJohane emethula athi nanti udlu kaNkulunkulu elihlanza izono zehlabathi. Kunamandla egazini eliphilisa izifo zeminyaka. Kunamandla egazini eliqeda inhlupheko. Kunamandla egazini eliqaqa amafido. Kunamandla egazini eliqaqa iqalekiso. Kunamandla egazini eliphilayo. Sesaphuma phasi kwegazi sathola amandla. Hallelujah. Hallelujah. Linamandla leli gazi, linamandla leli gazi. Abaphuma abafika elwandle olubovu, uMoses kashaya fika. Uma bedlula ulwandle liyathoba, lithi akufani nabantu, lihlukile kunabantu, ngoba ngabe ngibuka ngibona abantu, ngibona igazi, ngibona igazi lofuneka ulwandle. Bangabagwinyi ulwandle ngoba badlulile emandleni egazi, badlulile egazini eliphilisayo. Alangabagwinyi ulwandle, yathoba ulwandle, ngoba asikho isimo esingagwinya uma ngawusula negazi. Awekho amandla obumnyama angagwinya uma usula negazi. Linamandla leli gazi, liyasihlenga leli gazi. Awekho. Listen. Oh my God, isikhathi. Oh my God, isikhathi. Oh Jesus. Legazi lakhakha mathameni. Ikhakha iqalekiso zemndeni. Kunabantu lapha ebafunelwa, akufunelwanga nina, wafunelwa okhokho benu, okhokho omkhulu. Kwathiwa kini emndenini wakho angeke kuphumelele muntu, emndenini wakho anizukuba nemali, niyofa nihlupheka. Washo ukuthi wena wathatha isinqumo sokuthi uzobukela legazi, uzothatha legazi, uzohlanzwa ngalegazi, bese leqalekiso ezimisiwe malifika kuwe bese ziyama. Abe ngufakazi wena. Umuntu wokuqala khakini ukuphumelela. Umuntu wokuqala khakini ukuhamba ngemoto. Umuntu wokuqala khaya kini ukuba nesala ephilayo. Umuntu wokuqala khaya kini ukuba nezinto abanye nezenzeke kini. Umuntu wokuqala khaya kini uphumelela kahle. Lemzathu masevala amahubo osek-103 aluDavide kubonga uJehova mphefumulo wami anamakuphakathi amabonga igama lakhe athi mama khohlwa imisebenzi yakhe yonke yokusa bemzathu kuba ngathi uyashesha ukulibala kwangakuyikhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu emihle akwenzele yona ngizothi mawungakhohlwa mawungalibali izinto uNkulunkulu akwenzele zona mawungalibali imigodi uNkulunkulu akhiphe kuyo mawungalibali amatrephu uNkulunkulu akuphephise kuwe wena vele ngabe kade wafa wena ngabe kade sangcwaba kepha igazi owalamukela yakuhlenga noma kukhohliwe khumbula ukuze kaJehova khumbula amandla kaJehova wenzela umusa wena wathemba wena wakhethwa ngegazi khumbula umsebenzi Wangathi uyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu udlulisephi. Wangathi uyakhohlwa. Mama, uNkulunkulu wayevalile, uSathane wayevalile. Akuzukuphumela muntu. Akuzukuphuma lutho. Kepha ngoba igazi mawulamukele likhipha odokotela phakathi kwakho. Likhipha abantu abacabanga ukuthi bazophuma enzalweni yakho. Hallelujah. Ubusisiwe besifazane. Abesifazane kawudabula amazulu. Kawudlula amazulu. Hayi. Asukuphela kwendaba lokho. Hayi ndoda asukuphela kwendaba lokho. Kungenzeka kumnyama manje. Kungenzeka khani akusuphela kwendaba lokho. UJehova uNkulunkulu usazohleleka amagebugebu, usazovula indlela la ivalwe khona, usazowenza izinto abekasenzele ebantwini ngoba leli gazi edalamukela lasihlele. Hallelujah. Mina ngiyazi kwabhalwa. Hallelujah. Hallelujah. Igama lakho mama. Avali ibhodlela. Lokhu nje bentabeni. Kodwa uziphumelele. Hallelujah. Ngeke ube nalutho. Uzofela emkhukhwini. Uzofela enhluphekweni. Kwasho ukuthi uJehova mase kufika leli gazi lidabula amabhodlela awuthembe singacabanga abantu abathwe entabeni ingaqamafilo ngoba uNkulunkulu ophilayo ayengazafune ubunyawo lwakho luselele. Hallelujah. Umama ozalayo wathola umntwana ngaphandle komshado wakho, wathola umntwana ngaphandle komshado, mama wathola umntwana ngaphandle komshado. Sithi asihlelile, sithi kule bloodline akekho othola ingane emshadweni, kepha ngokuhlobo lomuntu namhlanje ozovuka athi kwenzekile kugogo wami. Yes. Kwenzekile kubaba wami, kepha kimi okuzokwenzeka yasinqamu isiqalekiso. Hallelujah. Glory to Jesus. USathane ayikho into engakufisela yona. Sonke singofakazi. Bangakhohlwa amandla kaNkulunkulu. Bamkhohlwa umsebenzi kaJehova. uNkulunkulu ukugeqele izitha zakho phambi kwakho uyibhekile. uNkulunkulu eyiphendula. uNkulunkulu ezibusisa zakho zihlangane zihlukane zodwa zilwe zodwa. Kanti uNkulunkulu uhlenga wena. Wayukhethiwe wena. Wayukhethiwe.